Udlamini Star Part 4 Behind the Scenes. Let's go. Behind the Scenes. Why Mike le sebeyibambe kanje? Skål. Ja, skål. Ja, ukhona isigqoko, ihlombe, indlebe. Manje ama earphone lawa bawasosini. Baba ngikwenza leti. Baba. Hey, bakhuzwayo man. Hey. Okay. Yangathi ngayibetha flame kanjani? Ahlesa nje ataba behind the scenes dog. Abamba nathi yasetsenza la dlala nezingane. Yeah. Angijoyini la. Ngapha ukuthi sithekile ngibona ngale sikhanya sikakanyana. Okay. Udlamini direct. Phela mina usuku umuntu ehleli nodlamini oyizolo. Hey, nawe umuntu uzoba nenkinga ngempela namhlanje. Ekhumbula into ayenzeka uBucks last week ngenkathi eyizolo. Vele ukuthi awuze uzothini Bucks ngizothini isho impama athi uyaphenduka from ukusakazwa ngempama udlamini usemnikeza imali. Bona ikhumbula le episode. Ngisacela nje bafethu ukudlulisa ukubonga for your love and support. At recently just hit 2,000 watch hours as you can see right there. I just wanted to say thank you and please like and subscribe and turn on the notification bell so you'll be notified next time when I drop another ping pong reaction video. Let's get back to the video. So sangikhohliwe to episode ba la belo esathi aphinde bemhlabe impama. Nayo lo mahewe indlela afunda ngayo iscript iyahlekisa. Nimuzeni sathi aphinde isho impama. Vele ukuthi awuze uzothini Osbuka mala mahewe. uzothini isho impama athi uyaphenduka from ukusakazwa ngempama udlamini usemnikeza imali. Dlamini, mina uBucks bengisazocela leyo mali. Bucks. Ushelani isicaba sami manje? Awu, Dlamini ngibona ungangizwa ngase ngithi angiqinise isandla. So Bucks mase mina manje ngisaze ngempama ngithi ngishayela ukuthi awuzo. Uzothini? Angizwanga. Hayi imali yakho ayizona. Kufaka 50. Ngishaye ngempahla azenze ukhulume ngokusheshsha ukuze abe nesiqiniseko ukuthi akamuzi uthini. Avunayo nawe mhlawumbe le nto umuntu mase ekhuluma esisheshsha mfethu. Ngingasa understand ukuthi uthini mase uthi angizwanga. Ishito kabantu. Kanti utshela ukuthi ngiyabonga isando sakho. Uyazi? Ngihappy. But kunephathi ethi angingabi happy. Awungabi happy emva kwempama. Basha amakhamera nje. Uma ufuna ubona ama behind the scenes ami mshanami ileli. La. Abo nje la mina. Hayi mshanami uzokhala ama behind the scenes. Yabo njengoba ngenza le video le. Ama behind the scenes. Tshela mshanami. Ungaze ufunga ukuthi manje le nkukhu lena ayiblazi unzima ukusetha up icamera mfethu. Mele wenze show uthi record ngaleyo angle. Mele ugobe yabo nje mfethu. Ube i-problem solve. Mama ukuthi indungu ayihleli kahle mele uhlanganisa amanje uthi nje mfethu kube straight. Yabo ngisho. Ngizwa kakhulu mic yakho. 3 2
1 and action. Ngiyakhumbula le episode. Hey, ubuye ibambe still icamera mfethu. Hey, kuyasetshenziswa. This over. Qala la. No right or no corner. Sebishaya ikhulana. Hayi ngasetha papa.